Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi nina bendlondle nophapha ekhanda sabingelela igama lomsakazo wenu nomabonakude wena iBlack Eye TV igama lohlelo ke sibuza into eyodwa ukuthi uthakathwa ngubani elami igama uKing Sicaka ngwakaluqa ngibingelele ngane zakwethu ngiyathobeka kakhulu ngithemba ukuthi abantu baphilile emakhaya awunaze nabahle nibahle qhubekani nisubscribe and like comment yonke into eniyenzayo share abantu bazazi izitori zethu ukuthi ihlubudlu bekhasini asingena odabeni lethu namhlanje siza ukuthi isihambeli sethu size ngani ukukhuluma ngani nobani makwenze njani taka baba asibingelele ngane kwethu Sawubona bhuti njani? sikhona njani ni Sikhona siyaphila. yeah bantu bayathakatha left and right kuneyinkinga lapha nalapha abanye siyasothi bazama nje ukuhlanganisa izitori ngekho nkosami sethi bayathakatha ndibona bangenza izinto ngendlela right awona ke sizwe olwakho udaba uzengani namhlanje uthakatha uba Hayi namhlanje ngize nje ngodaba lwami nobaba wengane yami. yeah Ngathandana naye ngingakabi naye ingane. baby daddy drama Ngifika ihlezi izoba khona. yes Ngifika sithandana nje kwakumnandi. sure Ngifika ngizofika kanti unoma wengane. Akade ethandana naye abangasazwani naye sebehlukene. yeah Ngifike naye sithandane kube mnandi nawe uyalazi ukuthanda olusha ke awuboni lutho eceleni ukubona umuntu wakho kuphela wemalo ayike into osuke uyibona nosuke uyicabanga yeah kube mnandi ke sithandane kamnandi nomuntu wami inkinga yethu iqale nje uma sekufika ingane isijwayela ukuvakasha sure isijwayela ukuvakashiswa ingane mina ngingatshelwanga kwayena umuntu wami lo engilala naye embedeni angangazisi ukuthi ingane iyalethwa izovakasha ngize ngibona ngoba sekupostwa ku social media ukuthi hawu ingane iyafika nakhona isuke isishuthwa uyabona isishuthwa uyena phela usisters ngoba efuna ukuthi angabe uyagcwalisela noma wenzani ashuthe yena izithombe kayiposte ukuthi ukubo usibanibani ukubo ngibuze ngezithombe hawu buti manje lezi zithombe athi naye angazi kusuke bekwenza ngisuke ngingekho ethi mina abakwazi phela ukuthi bangenza into ungekho ingane ifika izihamba ungakazi uyibone nawe kweyakho ingane athi hayi bayakwenza kusho ukuthi nje indlela yabo basubenza ngayo mina ngazi ngithi mina kulungile mina nginankinga ingane ingafika uqhubeke uyibone eyakho phela ingane athi hayi okay qhubeka udaba kulunge behlezi ifika ingane angisenankinga isuka inkinga ngentombazane ke siletha ingane ke ngikhona ke namhlanje ke ngikhona ke ngaleli langa ofila ngiye emsebenzini ifika ime ngaphandle kwegceke nakhona ayingeni shoot angazi ukuthi ayizwile ukuthi ngikhona lapha ehlezi ngiyena mengingekho ifika ilethe ingane ime ngaphandle kwegceke ithumela ingane ukuthi makacelwe ubaba wengane iyamcela ngaphandle yeah abuze ngicelwe ubani hayi kushiya ucelwe uma wengane aphuma mephuma angayi khona amegcekeni yeah abuze ukuthi ufunani athi lo ulethe ingane ajike lo abuye endlini azothi nangoku usibanibani uthi ulethe ingane ngithi mina enza ngendlela phela ojwayele ukwenza ngayo bakithi meyilethile uyamcela hayi bakithi ngithi phela umuntu wami enza ngendlela ojwayele ukwenza ngayo melethe ingane thatha ingane ufaka ingane endlini ahambe mekuthi ujwayele ukuhamba mekuthi unihlala naye enzani lokho mina nje thathane ngathi angikho sure aqale kalwe ke yena athi yena akafune ingane akungashiywa ngane la ayena lo akaboni ukuthi ingane uzoyishiya kephi mefuna ukuhamba indawo zakhe kube nomsinjwana kuze kuphuma umamezala ke azobuza ukuthi kwenze njani sisho sithi nayi intombazane ilethe ingane ngiyamtshela ubhuti ukuthi akathatha ingane phela ayifake ngaphakathi egcekeni kuphela umsindo asuka umamezala ahamba yothatha ingane akhulume nentombazane hayi abuye azositshela ukuthi ithi intombazane icela ukushiya ingane ithola umsebenzi cela ayibhekele ithi mina nginankinga ngoba vele mina ngiyavuka ekseni ngemsebenzini nini nizobe nisele so mina ngiright anginankinga ayithatha ingane umamezala iye ngale kuyena endlini enkulu ahlale nayo ayikuse alutho uma wengane uzolanda ingane zihamba izinsuku lutho kulanda ingane njalo ngibuye emsebenzini ngiyezwa nginayo ingane iyakhala ubusuku bonke zonke izinsuku iyakhala ingane ayinalutho ayinabisi ayinancane phela incele ibele isancane hayi ngithi baba wengane phela nawe nyakaza uthenga izinto zengane uthenge ukubonakala na ukuthi uyasupporta phela ingane njengoba ilethwe la ilethwe kuwena kahle kahle ayilethiwe kuma wakho
Hayi naye ke athi uyazama ke naye uzozama eminda ngisuke ngingekho indlela benza ngayo izinto akufani noma sengikhona. Mase ngibuyile mina uyeza azozivalela nami la angaphumi ngisho kuthiwa naye ingane iyakhala. Ikhadlisha. Nakuthiwa phela hayibo ingane akusekho umuntu ozohlala nayo akanyakazi. Yeah. Hayi ubaba wengane ngihamba isikhathi nje kumnandi kunjalo kusikhona ingane sesiqala nokujwayela phela ukuthi sinengane esikhalelayo ebusuku silele. Hayi kube right kube ngconywana nje kube nokujwayeleka ukuthi hayi sekukhona ingane manje ayisekho inkingi. Hayi imsuku umsindo ke nami sengithola ukuthi ngikhulelwe ke manje. Hawu. Ngikhulelwe nami manje. Naso wakho man. Ngikhulelwe nami manje naye nalengane nayo phela ayikakhulu ngaleyo ndlela ukuthi isiye kwazi ukwenza yonke into isadinga manabukeni nayo isadinga ubisi. Senila manisini. Nakho nathi sesifakenye manje. Okay. Kodwa manje ngathi lengane ilethwa abantu sengathi ilethwe yimina ngedwa ke njengoba ngimithi ngijike yonke indaba ke manje ke egcikeni kuthiwe ngimitha kanjani ngazi kahle ukuthi kunengane yalahla uma wayo la egcikeni. Kubuza abantu lapho. Kuyabuzwa phela mabekhuluma la egcikeni ngizwe mina abantu bakubo because bakumndeni nje omkhulu but egcikeni elilodwa. Bese kuthi indlu nendlu umama nezingane zakhe kanjalo. Yes. Kuthiwe nje umitha kanjani vele eyazi kahle ukuthi kunengane ekhona la esadinga uthando uyena ngabe uyinike uthando lengane uthando la mama. Ngitshelwa uye umuntu wami phela sengimgonile usekhipha indaba. Ngithi mina hawu Mlisa basho kanjani into enjalo ngoba ngihlezi ngizama phela ngithi abayilethe ingane sihlale nayo ngalana sidlale nayo mhlambe mayilethe ilethwa lo 30 minutes ngithi kungabiza kuthiwa ngizolanda ingane qhamuka ingane kuthiwa ngizolanda ingane hawu malihlala noba la ekhaya ngane sesizoyenzana ingane la ekhaya khona ugogo waye ingane bese kuba ingane zakhe le abalamana nazo ubaba wengane uSqueezer nobhuti ababili bese kuba ingane zabo abayizalayo ezihlala khona la. Yes. So zikhona nje kuyaphithiza nje egcikeni umndeni umuvuthiwe nje impela kumnandi kuhle. So ngithi ngisayicela ilingane sihlale nayo hayi ngithi ngicela ukuhlala naye namhlanje ngiofile. Hayi ilethe ingane ilethe nebhodlela hayi ngihlale kancane nengane. Awuyazi nje kanye ingane nayo ingane isila eminyango. Kuthiwa ngizoyilanda. Ngithi ngibona ukuthi hayi ngathi angithembakali kahle mangihleli nayo lengane. Yeah. Ngoba mengihleli nayo it's either ngihleli nayo nobabwayo noma mengingedwa khona ingane encane ezolihlezi ikhona la iphethe ithawula lengane noma iphethe ingcenye ihlezi ikhona nje la ayisuki yozisuka ingane bese iseyihamba ingane. Hayi ngisibone lesimo ukuthi engathi asisihle kahle kushuthi ukukhulelwa kwami kube wrong kushuthi bengafanele ngikhulelwe nakhona phela angizimithisanga Nkosi yami. Yeah. Angizange ngizimithise. Ngabe uMarimba. Impela ngazi ngabe ngenze njani. Hayi ngithi hayi baba wengane mpimo hayi soyenza njani indaba enjena athi naye into soyenza phela ingane isikhona. Yeah. Ngathi mina hayi kulungile hayi ifike ingane yami izalwe ngifika nayo ngosuku lokuqala hayi ijatshulelwe yona wonke umuntu ingane awu ingane into iyafika igogwayo naye ayithathe kayigeze ayayigeza ayigqokise kayilethe hayi singihlale nayo ingane. Nje ilelo langa lelo lokuqala nje labamnandi hayi ngambonisa hawu ugogo wengane hayi kuhle. Hayi ngakusasa nje kwakumele vele ngigoduke ngiyekhaya. Hayi ngakusasa ngihleli nje ngisho sengihamba ukuthi aphuma athi awisahamba umzukulu. Lutho wayidlalela endlini nje waziqhubekela nomsebenzi wakhe ayenza hayi ngivaleliswa kwabakhona phela egcikeni hayi uhambe kahle hawo uzobuya ubuye nini nengane ngisho yami ngizobuya emva mhlambe enyanga noma emva kwesikhathi esikuthi ngiphelezeleke umuntu wami ngihambe kayi mesikhuluma nje efonini athi hawu bayabuza nje uanti wengane uyabuza uthi hawu ingane i-right iyaphila ngizibuza hawu ugogo wengane nena useshonephi uyinyandi yakasho ugogo wengane naye akaphathisi message akaphathisi lutho ugogo wengane uthulekile nje. Hayi ngithi hayi kuthi nginganaki yabo ngithi hayi phela ubhizi vele naye nengane enye la ihlezi occupy angabi nankinga ikhulu ingane ingane isikhulile ingane le endala sekumele manje ugogo naye abe busy ngezinto zakhe ke sefanele bayitholela umuntu ozoyigada ingane. Ngiyabona ukuthi irelationship yengane le yami nale yengane yakhe ugogo le engane ayigadayo ayifani. Yeah. Uyabo ngisho ingane nje zikuthiwa hawu uyazala usibani kuyacula kube mnandi iyaculelwa ingane la mothiwa uthengwa ama chips kubani mina yami ihlezi la endlini eyami ingane ukuphuma nje eminyango iyodlala nezinye ayizigcina kanjalo ukudlala ngeke uze uthiwa nangigogo uyiphetheke namhlanje ke uyadlala nayo cha hlobo ngathi nje ingane yakamakhelwane.
Hhayi, angithi anginankinga vele ingane yami. Angivela ngisho ukuthi kuwumsebenzi wakhe ukuthi makakwenze, but akame phela akwenze just emehlweni ami, uyabo? Hhayi, lutho ugogo, ngithi hhayi akunankinga-ke, kulungile. Hhayi, ziqale-ke iy'ngxabano manje phakathi kwami nobaba wengane. Senibangani? Kubangwa nje yabo izinto nje ey'ngenasidingo, kubangwa nje iy'nto ey'ncane ukuthi mengisekhaya ngizothi mhlampe ngiyafona, hhayi ngingamtholi efonini. Hhayi ngilo ngifonile, hhayi ngilo ngifonile, lutho umuntu efonini. Ngithi sengiyabuza, hawu mpema kade usushonephi? Hhayi ngikhona phela fanele ngibuye ngiye nangale endlini enkulu. Yeah. Ngithi mina ukuya endlini enkulu akusho lutho nje akunankinga. Yena phela fanele ngiye endlini enkulu ngiyonaka nengane, angithi wathi fanele mengiya nangale ngiyoyinaka lenye ingane. Sengiyakwenza-ke lokho sekuyinkinga yini? Ngithi mina no, akusiyo inkinga but bengibuza kuphela mina ngibuza kahle. So njalo mesixabana sekuzohlezi kungena indaba yokuthi ingane le nengane phela le enye nayo, uyabo? Ngithi mina hawu hhayi ukuthi asiyinakile, siyinakile phela nami mpela nginengane encane, so nami isikhathi sengane yami le ncane kumele ngibe idinga i-full attention yami. Sure. So angingafaniswa nomuntu onamawele phela njengamanje. Ngiyazama nami ngale ndlela engizama ngayo. Athi hhayi kulungile. So njalo nje silokhu siba ney'ngxabano ukuthi siyaxabana namhlanje, hhayi sixabana imini yonke, ntambama hhayi kulunge sesi-right, sesilele sesigonene sesiwumndeni sekumnandi. Iye ngokuya lento iye ngokuyijwayeleka ukuthi sekuvele kuyaxatshanwa vele la endlini, sekuhlezi kuxatshanwa. Ngithi hhayi ngiyabona ukuthi okay sekuyinto ejwayelekile manje, noma ngixoxa kubangani uthi hhayi bobangani sekunenkinga phela manje, inkinga entsha ukuthi sesihlezi sixabana manje nobaba wengane. Bobagele sekuhlezi kuwumsindo njalo, if njalo sixabana ngeke ingangeni indaba yokuthi lenye ingane nayo kufanele ayinike phela uthando, kufanele ayinakekele. Ngizibuza ukuthi iqhamukaphi yonke lento. Yeah. Hhayi impendulo khona ngihlezi ngingayitholi njalo. Ngibona ukuthi isimo siba sibi, ngiqala manje ngiba namaphupho amabi, ngizizwa ngathi ngumuntu nje ongathi unento ehlezi imlandela eminyama nje, nento nje engathi nginesithunzi esihlezi singilandela. Ngimilwa izinto nasebusweni, izinto engathi zama-pimples lawa amakhulu, into ovela umuntu asekubuka ebusweni akutshela ukuthi ngeke lento esebusweni ngathi into eyisichitho kanje. Udinga ukuthi uthole into yokugeza noma uthole into ezokusiza. Ngibona ukuthi okay lento iba serious, ngiyibona ngiphelelwa na umsebenzi nje kungonakele lutho emsebenzini, kuvele kuthiwe nje mangime emsebenzini bazongitshela mase kufanele ngibuye. Nginengane encane efanele nginake, uyaphela umsebenzi. Ubaba wengane naye ngibona ukuthi okay sesiyaxabana mase kuhlangene nanokuthi nami angisasebenzi. Hhayi sixabane naye ngelinye ilanga azathi kimi ucela bandla ngithi ukuthatha ingane, ngithathe nezinto zengane ngiye ekhaya kancane. Uyangixosha straight-ke manje kodwa ngendlela engathi athi nje ngoba manje ngizwa ney'nkulumo ngale kuma ukuthi uthi sihlezi sibanga umsindo njalo siyaxabana, yini indaba singashayisani ngomoya. Hawu. Kanjalo mina okay hhayi ngithi sishayisane ngomoya, siyathandana nje, abantu abathandanayo bayaxabana. Noma ingane lesikhathayo ukuthi sesinengane ngoba phela singenayo besithandana kamnandi. Sifana sichitho. Uyabo? Ngithi iyona ngane le sho ukuthi siyisichitho lesi sihlezi sishiwo ukuthi meke nje wanengane nomuntu ungamzaleli umuntu ngoba wamzalela usuqedile ngaleyo relationship. Hlezi ngiyibuza imibuzo ngiyiphendula ngingedwa. Ngize ngibona ukuthi hhayi nasekhaya bayasho ukuthi nje ayikho into ekanjeyani ukwazi ukuvele ngixabane nomuntu nikade nithandana kumnandi. Awuzami ukuthi uye esontweni okanye uthole umuntu mhlawumbe ozokwazi mhlawumbe geza nga-something okanye ube ngconywana mhlawumbe isimo sizoba ngcono. Hayi ngibona nami ukuthi kuyabheda ngempela, sengivele sengihanjisiwe ngisekhaya ngithi sixhumana ngefoni, sekuyena kuphela ozayo, akusanjengoba ayekade ethe ngizoza kancane ngiphinde ngihambe. Sekuyena kuphela ozayo uzosibheka, angimina ngisayi. Awusayi. Akasasho ukuthi asizeni, mengibuza ukuthi siyeze size nini athi hhayi ngizokutshela. Bakuhlaba nge-red card. Lutho kusho ukuthi angize manje. Hhayi ngibona ukuthi hhayi kulungile, angivumele isimo njengamanje ngiyenze lokhu kuthiwa mangikwenze mhlawumbe ngizokuthola usizo. Yeah. Hhayi ngihambe ngiye kubona umuntu, ngiye komunye umama engimyaleliwe, intombazane engangisebenza naye. Ngiye kuye umama, athi umama kumele ngiqale ngihlole kuqala. Athole ukuthi inkinga ikuphi, ngingaqhamuki ngithi ngicela ngigeze engazi naye ukuthi ungigeza ini. Ngiye kumama, hhayi ngihlole kumama, umama angitshela ukuthi nje inkinga nje enginayo yodwa ngifakwe nje isichitho sokuthi akike ukuthi mina kahle ngifanele sobabili nomuntu wami sifakwe nje isichitho sokuthi mese sahlala ndawonye sixabane. Sixabaniswe nje nayinto encane kusuka umsindo wokuthi Tsidi uyangixosha noma yena uyaphuma endlini uyahamba but singalali endlini eyodwa. Ubani lo mnakwenu? Ngithuke ngibabaza ukuthi ngisho ngenhliziyo ukuthi hawu
Le ntombazana kanti isayifuna yini indoda yayo manje singishaya nangesichitho. Ngithi mina manje umnakwethu mengifaka isichitho athi nje angishongo mina ukuthi ufake umnakwenu isichitho. Ubani-ke pha? Athi yena wena lapha egcekeni lalapha la uhleli khona kubo kwengane. Angithi khona abantu khona ngithi yebo kunabantu. Athi wena uyaluhlale nengane yakho endlini ubuye uyithathe uyivakashise kumuntu owugogwayo. Ngithi mina yebo iyingane iphinde ibuye. Athi okay lengane yakho musuku uyihambisa lapha mayisibuye uyaluyi-check kahle ukuthi ayibuyi nalutho yini mayisibuya ngale. Ngithi mina angikaze ngikwenza ngikaze ngize ngokucabanga ukuthi sekungase kube khona mhlawumbe into ebuya nayo. Athi yena kuphakathi kokuthi it's either lengane yakho misibuya ngale ibuya nento noma lengane ehlezi ihamba nengane mizohlala nawe khona into eyafika yayishiya endlini. Hayi ngivele ngiphelelwe amandla-ke manje ngibuza ukuthi usizo kodwa lana ngizolithola-ke noma sekuphelile. Shuthi ugogo unesandla kuyona yonke le nto. Shuthi phela ugogo unesandla ngoba ingane isuke ilethwa ugogo nale ngane isuke izile isuke ithunyelwa nguye ugogo wengane. Asho futhi nomama lo ngisiza athi ngizokusiza kodwa ukukusiza kwami kuzofana nokuthi angazi ngihlikihle iside elilodwa ngoba fanele nisizakale nobabili nobaba wengane yakho kulesi simo esikanje ngoba umuntu angamfuni kahle ugogo wengane uwena ufisa ngathi ngabuya uma wengane lo mdala abuye azothatha intambo athatha ingane yakhe bahlale kube umndeni alright athi mefuna ingane akwazi ukuyithola mesethi ayihambi yekumawayo ikwazi ukuya kumawayo. Ufuna umuntu ofika wabalaxaza lengane. Ofike wabashiya nengane wahamba wangabatshela lutho nokuthi ingane ngizoyibheka noma ngeke ngibheka noma kunjani. So ufuna yena lowo muntu owakwazi ukuthi amshiye nengane angalali imini nobusuku ingane imkhalela inganalutho. Ngibona hayi kusho wayemthanda ngempela. Now umamezala wakhe umuntu obonayo uthi angimela siza wena ngoba kuba ngathi usiza side nelodwa. Sho ngamanye amazwi uthi letha Muthi mengisiza mina kube ngathi uhlikihla iside elilodwa ngilele elinye iside lizobe lisafana. Mina ngangisiza izinto zami ziqaqeke zilunge zibe right. Ngiphinde lesimeni sami ngibe umuntu nje ozwana nabantu othandekayo but inkinga izoba kumuntu wami ukuthi yena angeke asaba yilo muntu abekade uyena vele. So kufanele naye asizakale naye mekuthi siyogezwa sigezwe ndawonye sigezwe sobabili ikhishwe kuthina sobabili lento. Uyamqala-ke umuntu wakho uyamchaza la lento. Ngiyambuza ukuthi lo muntu ngizomqala ngimthini. Ngibuye ngimchazele ngisayo nginenkinga kanje mina ngiyadinga ngihambe ngayobheka kumuntu ukuthi kwenzakalani njengoba sixabana kangaka izinto sezingekho right kwenzakalani. Wafika umuntu washo wathi ngifakiwe isichitho. And isichitho ngisithole la ekhaya. Ngibe nako ukusaba phela ukukhipha igama lokuthi ngisithatha ubani. Umama. Ngithi mina ngithiwa ngisithole la ekhaya so if simele sidinga usizo kuzomela sihambe sobabili nawe siyothola ukuthi sithola usizo bese sithola ukuthi sigezwe sobabili. Athi yena hayi qala kuthiwa ubalo wenze leyo nto. Ngithi mina inkinga ngikutshela mhlambe uzoba nenkinga noma mhlambe uzoba nokuthi ungilwise noma ngeke size sibone ngasolinye. Athi na ngimtshele okanye ngiyaza yenze yena leyo nto. Mangingamtshela ukuthi ubalo yokusho ukuthi uyenzile angeke azayenze leyo nto. Ngimchaza ngithi mina kuthiwa uma wakho uyena ongathandi njengoba sindawonye umuntu bakhona vele ayisungumela iphumela ihambele. Akushiye kanjalo. Angishiye kanjalo ngikhuluma. Mebuya. Awona sichitho sisi. Abuye. Bona sichitho serious. Mebuya angibuza ukuthi namanje ngisami kulento ade ngisho noma mhlawumbe kukhona okuhlukile ngizomtshela kona. Ngithi mina ngisami kuloko kodwa mawukuthi awukuthathi-ke phela namayike into engizoyenza kodwa uma ubone ngathi mina ngidlala ngawe nawe hamba uye komunye umuntu kongcono nawe omthembile ombona ukuthi uzokusiza uye kuyena nami ngibe ngiya kolo wami ngizofika ukuthi nami ngisho ukuthi hayi akangisize nawe uyalizama ngala uyalithola usizo. Sekuthi mhlawumbe mase sibona isimo sesingconywana-ke sesiyangenza something sobabili-ke. Bathe naye lokhu uyakuzwa-ke angakwenza-ke lokho ikona ngakuzama-ke. Ngithi mina hayi okay awukuzame-ke nawe lokho ngempela. Hayi kube ngathi naye uyaphuma-ke uyakuthola usizo-ke naye ngimuzwe ethi uyothenga okusayi inkukhwana khona la eyangakhona. Hayi naye ahambe-ke ayozama-ke naye ukuthola usizo-ke lapho kodwa nje ngibona ukuthi hayi isimo sona noma sishintsha phela usuke ukuthi into omukade usizwa manje usheshe ulindele ukuthi usheshe usizo usheshe ubone umehluko. Ngiyabonga ngibona ukuthi hayi kona kusafana kuyaya ngokuyi so useyakwazi nokuthi ayikhulume naye le ndaba ukuthi kodwa uma wayengayenza kanjani into kanje mase ngiyabona ukuthi sibindi sokuyixoxa mase ngiyabona ukuthi hayi kusho ukuthi kukhona lokho osekungenile kuyena sekuyatha inkungu mhlawumbe isiyathi kusuka kancane akusafani
siyakuthola usizo lokuthi asizakala. So nanoma sengiqala ukubuya sengifika kancane ngiphinde ngihambe ngiyabona nje egcekeni ukuthi hayi nomalanyana kuthina hayi kuthina ku-right akunankinga nawo wonke umuntu kodwa nje ugogo sekuba nje uma ngiphuma athi sabona wema ntombazane ngithi yebo ma ayiphelele lapho meneke uyaneka ayiculela aqede acula angenele endlini uyayibona nje leyo relationship engekho mnandi ukuthi engekho mnandi ukuthi hawu ugogo umntanami kumele ngabe ngiyajabula mengithi hawu nami abantu mabethe mina umamezala wami ukuthi mina ngithula ngivele ngithule du ngizoxoxa ngithini nabantu ngizothowa umamezala ukwenzani uthini akasho lutho akayilutho kumina kahle ngifana nomuntu onganayi umamezala kulesi simo sami. So usizo lona salithola ngabona ukuthi hayi isimo asisafani bandla kuyalunga but inkinga ila kumamezala so manje ngiyibona ukuthi ngisalo ngiya la kulomuzi ngiya kanjani la kulomuzi ngibe ngibona ukuthi angidingeki umama wakho uyena ongangidinge kuyafanele bangangithanda abantu sizwane noSqueeze sizwane nabanye abantu but angifili welcome mangikhona ngesimanga sikamamezala eyedwa ngibuye ngicabange lezi zinto lezi asezenze kumina ukuthi why ayingavele eze angitshele njengomuntu athi mntanami ngicela uthathe ingane yakho nje uhambe ngoba angikhululeki mawula egcekeni kunokuthi sengazaye ekuthenini angisebenzisele umuthi ngalendlela ukuthi angifuni ukuthi ngize yonke into yami ibhede because kuthiwa phela isichitho asikubhedeli kumuntu osukuzwana naye kuphela but yonke into esempilweni yakho iyabhidlika njengoba ngalahlekela umsebenzi engangisebenza kuwona sengithole ngisho ipromotion sengiyimanager lo msebenzi wangilahlekela nje ukuthi kuthiwe nje hayi sicela abantu ukuthi ukuhlala kancane le mhlawumbe 2 weeks sobuye sikufonele so isichitho sihamba indawo ende asibi la kulento umuntu asuke ethi uyasenza yena ngale ngqondo yakhe but sihamba indawo ende ukuthi sixovela ngisho nakini emndenini I think size singenelele ukuthi nje wena uvela ube into engafuneki engathanda umuntu manje njengamanje imizamo yakho ukuthi nibuyelana nibe lobudlelwano normal nomamezala ikhona ayikho mayikhona mawuyenza ama reactions akathini ya responda back noma mhlawumbe usahlele into nahlele kuyona ngiyazama kakhulu nangokuthi nje nimezalwa ngimthengele ikheke phela ngivela angiqhamuki nalo sengiliphethe but ngiyale ngithi asiyene ezitolo sifike silithenga ikheke ngoba phela umuntu okwazi ukusebenzisa umuthi uhleze lindele ukuthi nomunye umuntu angamsebenzisela umuthi so ngizama ukuthi nami ngibe safe ngaleyo ndlela ukuthi sihambe mesiyothenga nje ezitolo makuthiwa uyibirthday yakhe mhlawumbe ngakusasa ngayizolo ngithi hayi besiye ezitolo sicela uhambe nathi sihambe naye siye ezitolo siyothenga bese ngithi hayi nali nekheke makusasa konje uyazala nali ikheke asisale sesilithenga hawu ngiyabonga mntanami ngiyajabula uyabo ukujabula umuntu uthi uyajabula but usenani nokusaba ukuthi ayikhipheke manje ukuthi uyajabula ngoba uvela usumazi ngale ndlela omazi ngayo naye akakuthembi usola ngathi ungahle akasathembi naye ukuthi ngimsondeza ngoba ngifuna ukuziphiniselela noma ngimsondeza vele ngenhliziyo ukuthi ngiyamdinga njengomamezala ngiyazama mezalwa Mother's Day into ekanjalo nje ukuthi umuntu umjabulise mekade siyogrosa thina igrosa yethu yangala phathe leyo braai pack isinkwa idrink plastic omunye uye ngale kungabonke plastic beza ngala ngoba vele phela sisa abantu nje abasisathandana ukuthi sineminyaka sithandana but asikakashadi kodwa fanele phela ngoba esepheka yedwa iceleni ngoba sesinengane kuba ukuthi nakhona ngale kukhona okuyayo ngale noma sengasayiso uyena ngaphela bamaxoki abantu bethu bamaxoki mengingekho ngathothi uyabathengela izinto meholile athenge kuye ngale mengikhona eholile hayi akathengi lutho athi vele ngidla ngala ngizobathengelelana so kube yimina ke ngithi mengayi mesiholile kanye ngithenge noma plastic kuye ngale phela yabo nakunye nama-toys engane nawo kuye ngale ngoba phela na indaba eyathi ingane ngiyifuna siyathanda ukukhuluma nawe kushona ilanga liphume kwandolo unye usuku kodwa ke kufanele sizivale manje story sethu ngenhloso ukuthi mawukuthi mhlawumbe khona kusala khona bazocela abalandeli bethu uphinde uzosenzela part 2 kodwa ke mhlawumbe lakho lokugcina ke sithi uholde ioperation buyela kumamezala nanga umuntu okhona ekhaya unayo mamezala ocisha afana nowakho omgila njenganawe lengathini lakho lokugcina kuyena elami lingathi noma ngabe kuthiwa yini eza kuwena noma kuthiwa yini kunzima kangakanani okumele ukwazi ukuthi la ukhona awukho endaweni yakho
usemzini womuntu la ukhona. Yeah. So ngaso sonke isikhathi kumele uthobeke, ngisho ngabe kuthiwa bakwenza into ekuhlukumeza kangakanani but ungalibaphakamisela ikhanda, wenze sure ukuthi uhlezi uthobekile. Umamezala wakho wenze sure ukuthi uyamhlonipha ngale ndlela yokuthi aze nawe ashawe uthatha ukuthi kodwa ngangikade ngiyenzani lengane. Wenze sure ukuthi umthanda njengoma wakho, uzudlulele ngoba lo muntu wakuzalela indoda. Wakuzalela indoda ekunikeza abantwana ngelanga oganela kulomuzi. Ogana kanjani kulomuzi usubambe inhliziyo yezigameko ezingaka. Yeah. Bohlezi bekulindela ukuthi uzoyibuyiselela kanti fanele uhlezi uza kuyena ngenhliziyo emhlophe ayishawele yena unembeza. Mntaka masibonga kakhulu. Jaba lakho linamandla li-powerful imotivation yakhe egcineni. Iyona ngisukumisa ngime ngenyawo. Ngiyabonga kakhulu. Thank you. Ngiyacemba ukuthi abantu emakhaya basibona isizathu sokuthi ngithi manibuka lama video ethu abukeni wonke aphelele ngoba kunezinto negaba abantu engaqina soke beza nayo bezokufundisa abanye bezothi enkingeni okuyona nami ngikuyona nalo lamudaba hleze nawe kube khona la usizakala khona. Black Life TV le igama lohlela kwesibuza ukuthi uthakathwe ngubani besikhuluma nodadewethu othi wathakathwa noma uthakathwe ngumamezala. Kodwa ke isitori sakhe uyasizwa egcineni sinamandla sibuyisa ithemba kunobumbani. Igama lami King Sichaka ngokaluqa siphinde sibonane ngokuzayo le iBlack Life TV. Nisale kahle. It's the Black Life TV.